abanye baqala kulendlela bayithola ingumcingo, abanye bayahluleka baqala indlela entsha, abanye bayabekezela ingcosana. Kukhona abangabekezela, khona bangeke baze babekezela. Iqiniso lempilo lithi akulula ukuhlala uma ngabe isimo singavumi, kodwa futhi akufuneki sisheshe sihluleke empilweni. Ngihlale ngithi uma ngabe ingekho i-physical abuse, ingekho i-emotional abuse, singakwazi ukucabanga, sizibuze, sibone ukuthi sengakwazi ukuhlala, sengakwazi ukuphila. Kodwa uma ngabe kukhona izinto ezinjalo ngeke size sikwazi. Ngilalele umuntu ethi mawuthandana nomuntu kufanele akuchazele ukuthi iyini inhloso yenalolu thando. Mawuyintombazane sikakhulukazi, lo muntu nje eqala efika noma ngabe kuphela isonto, mbuza ukuthi uzochitha isikhathi sakho noma unezinhloso eziyaphambili. Uma ngabe ethi umbuza kuse ukuthi ziyini inhloso, ovele wazi ukuthi lo muntu vele uzodlula nje, ayikho into ayihlosile. Umuntu ufanele umbuze yonke into umuntu angena kuyona, ufanele abuze ukuthi lento engingena kuyona izongisaphi, isisaphi. Awukwazi ukuthandana nomuntu kuphele iminyaka engakutshelile ukuthi uzoba unkosikazi noma mhlawumbe ufuna ukukuzalisa akushiye kanjalo. Akube nenhloso. Wonke umuntu ongena othandweni, wonke umuntu ohlangana nomuntu, wonke umuntu owenza into nomuntu ufanele azi ukuthi umphemela waleyo nto ayenzayo izobathatha ibafikise. Akusizi ukujabulisa umuntu ajabule ngomzimba wakhe, ajabule ngawe, ajabule ngesikhathi sakho, kodwa engeke azakwazi ukuthi akuthathe ngelilanga akufikise endaweni efanele nifike kuyona. Ungakwenzi lokho, ungalenzi lelo phutha lokucompromise ngobuwena kodwa kungena direction, kungena future. Uma wenza kanjalo uyosithuka kwenkulu inkinga umuntu wesifazane. Akufuzile uvume ukusetshenziswa umuntu kodwa ubungekho umphumela ukuthi ikusasa lenu lime kanjani. Wonke umuntu ongena othandweni, wonke umuntu othatha ijeni nendlela ehamba nomuntu fanele azi ukuthi isiphetho saleyo ndlela sizoba yini. Akusizi ukuhamba nje ujabulela ukuhamba, kodwa kufuze ukuhamba kuzale umphumela othize.